Ngiyabingelela bayilana benkosi ma baba ngibuka la iningi lo malokazana makoti abalobokazi abangena emzini bese befike bethole ungahlali kahle uze bethi bahlukumezeka uze bethi mama baba khwenyane babo ngomamezala babathande baba treata kabi abakuthole ukuphumula uze kudaleka inkinga eze umalokazana efika njengakakotisi uze sethi hayi mina ngihleli kahle ngamane ngabuyele ekhaya uzwe ke unephutha elikhulu ke lenzakala abantu abangalinaki uma umuntu eyithanda into yakhe wenza noma ngayini uzothola umkhweyane segcine sephuma ekhaya ngendlela engafanele ngoba efuna ukuchaza abantu umakoti wakhe phutha elikhulu ke lelo ngoba yazi kwenzakalana akaphumi kahle baphuma sebelandelwa amagama afana nokuthi hamba juba bawucotha phambili uma eke nje wazi waphuma ke ekhaya umalokazana okanye umlobokazi walifulathela ekhaya wakhipha umkhweyane wakhe ngenxa ukuthi akajabule wokwazi ukuthi sufile leyo muzi nomuzi abayo wakhe into engekho ngoba kuyacaca ukuthi abanikazi balele ekhaya ngeke basebahambele akekho umuntu ozophuma naye umhlabeli soyi akekho awukho nomthandazo abazowuthola bazophuma vele bona ngokuthi bathandana bodwa kodwa egcineni ingane eziyozaleka zonke ziyosafara ngoba zogcina zingenayo ugogo zogcina zingalazi ikhaya kubo zogcina zingazi ukuthi imvelaphi yabe kuphi ngiza angikugwemi angikulungisi kodwa ngiza necebo okanye nokuthi yini eyenza wena asikho perfect asiqondile kodwa ngiza nekhambi enzizweni ngeke samlungisa umuntu uvelo selapho nosephumile osephumile uzothi lento iya violate kodwa ongakangena uzothi hawu ngiyaze ngajabula ngoba masibuka u40% emhlabeni jikelele womakoti okanye umalokazana bahleli kahle emzini benza kahle madoda nabo 100% kodwa kubukeka ngathi abenzi kahle komama baba bebe benza kahle kodwa nabo mama hayi ukuthi babazonda abantu emqondeni baqhosha ukuthi mama baba nenkinga yabo ngoba basathola imali kobani kuba khwenyane babo kanti ayikho lento le akusikho lokho ake ngikwenzele umzekelo wena enganeni yakho angeke wena utibala etheganwa uvume kuphela u2 years noma u3 years noma uvume kube kulungiselela umshado khishwe inkomo amalobole imali ezingaka umvumela ukuthi amlethe umuntu ongamthandile ekhaya kanti uqhamuke sefika naye namhlanje ngoba phela umama wena uzofika uyambona nawe uyakubonisa naye eTombeni angeke afike nomuntu awumthandi ngoba useke wenzani awumfuni ngoba usuke wambona enzani ngoba phela khane efika la akazakotisa akazagane mhlambe manje mase kuthiwa awumthandi umakoti wakho awumthandi ngoba wenzani uyangeza mthini nangu usefikile usehleli la yini yenza ukuthi ugcine ungamthandi manje umshado awunaso isikole awuna ini isikole akukho ukuthi kufundiswe omama bethu ukuthi umakoti mayengena okanye imalokazana okanye umlobokazi utreatwa kanjani cela ungasebenzisa igama likamakoti asikho isikole kumuntu oyogana ukuthi lalela wena uyimbuzi engangena esibayini sani sebhubezi ungadliwa nje ukuthi ungene kusejatshule makushado abantu babefulathela abazi lo salayo ukuthi uzosala kanjani sithatha kamaphuzo ukuthi yini le ngempela eyenza ukuthi ujike wena umama ungasayithandi ungasamthandi malokazana wakho ungasamthandi umuntu omntana wakho wenzeni ngoba umbambanga ephima ngoba umbona wenze yini lengaka uze sekuthiwa bethe akafuni nokungibona la engihamba khona ngoba phela ngeke azongena engafundiswanga engayalwanga ukuthi hamba ohlonipha ayikho ingane ethi ifika first day ibithi hey hlukanani nami ngiyekeni mina cha uyazi kubangwa yini konke lokho kulula ukulungisa ilento engayenza kuwe angithi wena ufika la ekhaya uthola ukuthi nginomama mina mangizokushada wena okanye mawuzogana wena uthola ukuthi umama ake ngibekele liphuzu elibalekile kwabaningi uthola ukuthi umama yena nobaba bazange babe njani baphelele umama ugcina omunye ubaba ngethi wena nje ubuzongena la ekhaya vele umama uyintombazane la ekhaya uyini kodwa mdala kuwe ngeminyaka kodwa uyintombazane ngoba nisuzogana lesikhathi ugana wena kwenzakala nocabanga usuba mdala kuye usuba yini lalela ukuthi into enza ukuthi abantu bexabane kaningi iphuzu lokuqala efanele libhekwe uphelele nomshado kamama wakho wena musuzophelele wakho ngoba mawungaphelele ngeke ngihlalisane ingilo zakhe zofadala la iphakame zakho
maye wena ngoba ubekela ukuba ingane awukwazi ukutshela umzali wakho ukuthi akenzeni uyamsinda wenzani sekuzodaleka inkinga yakhe sekuzoba nento encane enakekayo ngoba wena yonke into usuphakeme usuphakanyisiwe usuyinto enkulu kodwa yena usey uthatha ukuthi intombazane la ekhaya ngoba kaphelele nisuphelele abayinaki lezi zinto abantu ezinye zezinto ke zenza ukuthi ingilozi zalo mama zenza nike egcineni sezizombona lo muntu engemuhle sizama ukuthi hey wena lo akahambe la ekhaya usiyakucindezela umsebenzi yakhe iyaphela la ekhaya uyena osephakanyisa usepronyothiwe lo sekuthatha ukuthi uyena ofanele aqobele izalukwazi sekuthatha uyena ofanele akhulume into ethize wena mama noma ungaba mdala kodwa uyanqundeka manje ukuthi wenze ezinye izinto ngoba uphelele la ekhaya kosuke intuthuko angikiyeke lokho ake into upheleleke nayo into efike yenzeka ukungena esibayeni somunye umuntu akulula ngoba wena mawufika uzothola sezashintsha izinto uthi wangena ehlomeze kumama engadandola ekhaya labantu asebahamba emhlabeni abamembethe ababengamthanda baboshiwe sesiyakuphathuke manje